Mega Grace on Vuma FM, adult radio for the young at heart. It's 5 minutes before 6 o'clock. Ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni. Bamba ke sengiyavala ngaphambi kokuqala usuku lwakho incwadi kaMatthew chapter 26 verse 15. Wathi niyakunginikani ngimkhaphele na? Base bemnika inhlamvu zesiliva ezingama-30 kusukela lapho ke wafuna ithuba lokumkhaphela. Nansi indaba ekhulunywayo kuvela uJudas Iscariot ekhuluma nabathile behlela itulo lokukhaphela uJesu. Usiyamba buza uJudas uthi uma ngimkhaphela kunina niyakunginikani mangenza lo msebenzi ongaka? Bayamtshela bathi bazomnikeza only 30 pieces of silver. Kuthiwa ke kusukela lapho ke wabe sefuna ithuba nje lokuthi amkhaphele yokhaphela uJudas. uJudas akakhashelwanga ngabantu abangamazi. uJudas akakhashelwanga ngabantu ababengadli naye etafuleni, kodwa udayiswe ngumuntu obehlala naye etafuleni, udayiswe umuntu ebedla naye, udayiswe umuntu akade ekhuleka naye, benza imangaliso naye. Ngoba wonke umuntu ophilayo unesikhathi sokuba noJudas wakhe ozomkhaphela, amdayise, amphendukele. Uthi kade uhleka naye umuntu akuphendukele bese kube nguye oyokufaka ekufeni. Ngoba wonke umuntu noJudas wakhe, noma ungathandaza kangakanani, noma ungafasta kangakanani, noma ungaba nezambulo ezingakanani, kodwa wonke umuntu uyafikelwa isizini yokuba noJudas akabhekene naye. uJudas noma singamuke mubi, kodwa uJudas unerole akayidlalayo. Siyamdinga uJudas ukuze asiphushele kwi-purpose na kwi-assignment yethu. As much as simbuka kabi uJudas ukuthi wakhaphela uJesu, simthanda kangaka, kodwa uyo wenza ukuthi kugcine kufezeke icebo likaNkulunkulu uJesu ayilizele emhlabeni. Labantu abakhaphelayo nabakulwisayo, labantu abakudayisile ungabazondi, ngoba nabo benza icebo likaNkulunkulu, ngoba konke kusebenzelana kube ngokuhle kulabo ababizelwe ecebeni likaNkulunkulu. Ngakho nawe unayo uJudas wakho, bayekufikela uJudas ungamzondi. You must understand ukuthi kune assignment akayidlalayo ukuze ufinyelele ecebeni likaNkulunkulu. Abanye banoJudas ababhekene nabo emsebenzini yabo, abanye banoJudas ababhekene nayo kuma families abo. Bonke labo Judas i-assignment abayenzayo ukuze bekuphushele kwicebo likaJehova, ukuze ufike kwi-assignment uNkulunkulu afuna uyenze. Nawe unoJudas wakho, noma ungaba nemali engakanani, kodwa unayo uJudas obhekene naye, uzokuphushela ecebeni likaNkulunkulu ukuze ufike la uNkulunkulu afuna ukukusebenzisa khona. Ngakho mayikufikela isizini yokuthi ubone uJudas ekukhaphela, ekuphushela endaweni ezithile, you must understand ukuthi kunento uNkulunkulu afuna ukuyenza ngempilo yakho. Ngoba sonke sinoJudas bethu, ngasibona sihleka, kodwa wonke umuntu uyafikelwa isikhathi sokuba noJudas wakhe. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace.